Hi there, Sanmunani Molweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If you're returning, thank you for love and support. I appreciate you. Uthando nesithembu ngize ngochuku yabo lama episode awu2 ogcina ukuvala ishow wona anginikezile nje ukuthi we fix uzozama ukuyikhuza kwezinye izinto awuzukhuzeka. Umoya wami ke wokukhuzeka awukho, ngicela ngixolele kufike ngisheshe ngisho ukuthi ngizongixolela ngoba ngizokhuzeka. Okunye ozothi phela amakhosikazi vele azogcina lwabo Mseleku nini TV show nibamba uzathi awume kancane. Siyakhuluma ngento esiyibukile angithi sizokhuluma ngayo ukuthi thina sizodinwa sodwa bona bayahleka mhlawumbe nami ngake ngakusho lokho kwenye ivideo ngiyakwazi impela ukuthi kune script esibhalwe ubani esilandelayo konke lokho kodwa uchuku angitshiyi. Ngimxoxelwe guys inganekwane yazi odwa le ndakusiya inganekwane umoya wami nje ongekho right sho nami sengibanjwe umoya omubi kodwa ayikho inkinga ngoba uzodlula. Umoya wami uthi uMangwabe noMayeni bayanqena yini ukubuka lawa khona lama video guys ama challenge angithi ku social media lezi zinto ezenziwa abantu abashadile khona ama challenge ade ngiwabuka ke abantu abashadile abathandanayo baba namaphupha amabi yabo kodwa ke kuphupha umama mhlambe aphuphe ekhahlela ibhola kodwa ibhola ilele eduze kwakhe yabo omunye aphuphe sengathi ulwa nedemon eqinya lelo demon lelo angithi phela manje umuntu osephupheni ephusheni umuntu osephusheni ufana nomuntu oppossessed. Abawaphuphi ngani lamaphupho? Cha nje ukumthusa hayi ukuthi kube into eserious ukumthusa guys. Omunye aphuphe yabo engathi udlala ibhola ekhahlele kakhulu. Omunye aphuphe engathi ulwa nedemon amfushele phansi kusami. Hayi ngiyaqala ukuthi umuntu engifayela umoya omubi kanje indlela nokuthi nje manje sesizomanipulate kuthiwe hayi thina si right asibuzanga ukuthi ni right noma ni wrong. Ziningi izinto esisifuna esithi nje akayiphendulo ngoba manje thina asithandi into ekhelwa phezulu nento yokuthi asikwazi ukuthi singaba abaningi sizwe into eyodwa mase kuthiwa njalo ke nina into eseniyisho sokunye nekufakayo Mangwabe lapho noMayeni siyanithemba kulamaphupha amabi lawo nje amaphupha amabi lawo iphupho phela umuntu usuke ephupha kusebusuku Nkosi yami indaba ngoba phela uma uphupha ayekho umuntu owaziyo ukuthi mayiphupha wenzani. Omunye uvuka abaleke ebonwe anabo ukuthi hayibona angebaleka bemvimbe. Omunye uvuka alwe kodwa usuke ephupha. Mangwabe noMayeni bayanqena ukuphupha amaphupha amabi ngoba phela manje sisafuna isolution ukuthi kuloko kuphoxe kongaka yini engase isize ngoba asifuni umuntu evele ethi nje akudlulwe enteni kade ephoxile uyabona. Mangwabe noMayeni abakwazi ukuphupha amaphupha amabi bedlale leyo challenges lapha ngo1 intatha ngo2 ngoba ngempela ngo1 intatha nango2 usuke uphakathi nobuthongo into yenza ngaleso sikhathi uyaphupha. Ukumthusa hayi guys inhlonipho beyikhona ngitshela bekuyileyo ukuthi amakhosikazi mahle ezinye izinto akuzibe singayiboni kusukela ekuqaleni kwasekuqaleni sabuza ukuthi isithembu singazolela amalungelo amakhosikazi bekwenze njani. Hayi sithi mawukuthi phela kulwela amalungelo amakhosikazi kukhulunywa nobuhle bento ekhona akukhulumi ngani namakhosikazi
simane sibambe iside lawo, hhayi ukuthi sibambe lo othi ngizoveza lokhu ngoba ngilwela amakhosikazi. Ho, abazigqoka iy'ngane iy'cathulo zabo amakhosikazi sizwe ukuthi usize 5 walesicathulo umnandi kanjani. Uvele yena esuzolwela amalungelo amakhosikazi, ejike futhi ewahlambalaza. Mase ehlambalaza amakhosikazi akhe kufanele simjoyine lapho ngoba indoda iyahlonishwa. Nkosi yami, ngicela bebe namaphupho amabi, ngibafisela ukuthi bephupha amaphupho amabi njengamanje. Ngathi bengahlaselwa amaphupho amabi, kulamaphupho lawo bele nomoya omubi, kodwa umoya omubi ube ula eceleni kwabo. Njangazi ningangithathi-ke serious we guys, ngelinye ilanga angikho serious. Udokotela uthe angiphumule kancane kodwa nje nazi iy'ndaba zingibiza. Hey, uma ngabe angikaphuphe mhlambe kube kungathi ulwa nesiguli esingekho right, ngoba uma ngabe unesi uma ngabe ephupha iphupho lokulwa nesiguli, uma yena labantu abake bamhlupha niyabona, akekho mhlawumbe wake wafuna ukumuzwa ngamandla, kodwa kube kusephupheni, kube kusephusheni. Yo, mahleze ngikhoretha ngale nto ephupheni ephusheni, kube kusephusheni. Kodwa bakithi yini? Hayi ngeke guys, ngicela behlaliselwe amaphupho amabi. Uma ngabe noma yini ngiyabathemba, abake behlaselwe amaphupho amabi. Bephuphe nje bedlala ney'ngane bekhahlela ibhola, kodwa belikhahlele kakhulu la ebusuku ephupheni, ephusheni. Bekhahlela ibhola. Kube khona saklinya umoya omubi. Ngoba uke wayithi ukuyiveza kancane uma ukhuluma lethi ukhona umoya omubi okhona. Hayibo, hayi, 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 hayi. Sekuthiwa thina kuyi-video njalo angizwanga kahle, uqale ngokuhleka. Sabona ukuthi-ke hayi le apology eza la ayikho, ngokuhleka nje. Sibone lokho ukuthi ividiyo waqala wahleka. Uhlekani? Ngoba phela manje kushubile ngempela. Abantu abathinte kabi akusiwo umuntu oyedwa okhulume ngayo, baningi kakhulu. Aseke ividiyo ivulwa ngokuhleka. Ngicela ukuthi uma ngabe noma yini la bekhona bephuphe amaphupho amabi, lona ozofika ethi uyefix phela basazophindela, ngiyazi Nkosi yami, ngiyazi. Naku-season 4 angithi wavalwa babuya ku-season 5. No-season 5 wavalwa babuya ku-season 6. Naku-season 6 wavalwa babuya ku-season 7. Season 8 now uyaphela. Hey. Bye we guys, kumele ngilalele imiyalelo yadokotela. Yini?